Oh, ingelosi. Hayibuyi ibuyile ingelosi ithi izovala. Impela. Usuzovala vele. Ngizovala namhla. Udaba ke ngize ngalo lolu mayelana noNomsamdawu noRosemary Ndlovu. Njengoba nje ngisho ngithi namhla ngizoyivala le podcast lelo i-podcast vele. Cabanga zithi ngaqhubeke neto mhlambe ngiyibeka ngenye indlela mina ongafanele ngiyibeke ngayo. Ngiyacela ukuthi singabantu sibhasobhe lento yale mshwalense ngoba nalolu daba lolu ngize ngalo lunomshwalense phakathi nalo njengalolu ebekathi sikhulumela phambili abantu abajoyinisa abantu umshwalense esikhulukazi laba abasebenzayo ngoba abantu mina ngidibane nabo entweni efana nale abantu bebehola nje kahle kakhulu futhi mangiphakela ukudla ayisakudli le nto isikhaftini manginikeza isikhaftini ayisidli buya naso sinjalo emsebenzini manje inkinga nje iyafeba ke le nto leya ngicela nje ukuthi ningiqumelene yona nguye njalo ukhuluma ufake uniform iphelele usayitsheni ebula sesilwana angazi mina noma wayiphila nekhanda ngazi nje wayifree nje khuluma nje ngento enjengale